Lezi ndaba zehora lesikhombisa mbukeli isikwethula zona bukhome komkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. The suspects started firing at them. They returned fire, wounding 5 of them, and the 6th suspect is in hospital under police guard. Uphiko lama-Hawks lubhuntshise uhlelo lokuqhumisa umshini wemali emalahleni eMpumalanga emva kokulunywa indlebe kanti bahlanu abaphangalale kulesi sigameko. We are going to reclaim KZN and we are going to take hard decisions that are going to rebuild the ANC. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uqagule ukuthi ubuholi beqembu buzothatha isinqumo esijulile maqondana nohlelo lokuvuselelwa kabusha kwe-ANC KwaZulu-Natal. We have issued an operational instruction to all the ports of entry to intensify efforts to detect as well as intercept any attempt to illegally import. Ibhodi elibhekele ukusebenza kwemingcele kuleli lithi seliqinisile izinhlelo zokuqinisekisa ukuthi kube lula ukuhamba kwabantu nokuhanjiswa kwempahla emingceleni engama-70 nomuvo yakuleli njengoba nje-ke kuza isikhathi samaholide. Into ebalulekile ukuthi si create ibase sivulelane simake sure ukuthi nama chances esiwatholayo siwa-convert. Unozinto banyana Andile Dlamini uthi ukungabibikho kweligi yabesifazane kuyaqhubeka nokuba ingqinamba enkulu ebholeni lakuleli. Mbukelisi kubingelele sikwamukele ezindabeni zakusihlwa igama lami ngoXolo uMamtshali wakwaMwali. Ihlaba nganemhlophe qwa sibonga kakhulu ke mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi kusihlwa asingabeke sapholisa amaseko asikhwele phekwazo. Uphiko lwama-Hawks lubhuntshise uhlelo lokuqhumisa umshini wemali emalahleni eMpumalanga emva kokulunywa indlebe mayelana nokuqhunyiswa komshini wemali obekuhleliwe. Abasolwa bathe uma bebona amaphoyisa bavulela ngenhlamvu namaphoyisa ke nawo aphendula ngali izulu lezandla kwasala enkundleni ke abasolwa abahlanu owesithupha wangeniswa esibhedlela. Kubikwa ukuthi lesigameko senzeke namhlanje entathakusa. Amaphoyisa alunywe indlebe ngalabasolwa okuthezama ukubanqanda bavulela ngenhlamvu bebhekise kuwo amaphoyisa nawo aphendula ngalo izulu lezandla. Abahlanu ke bashone ujuqu endaweni yesigameko kwathi owesithupha wakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Upon realization that they are faced with police officers when they tried to flag down their vehicle, the suspects started firing at them. They returned fire, wounding 5 of them, and the 6th suspect is in hospital under police guard. Esinye isakhamuzi sakule ndawo sithi isigameko senzeke ngemuva kwehora lesibili ekuseni. At around about 15 minutes past 2, the second gunshot went off. I went out of the house to go and check. As soon as I went out, I heard the police or some people screaming, "Go back, go back, go back." Uthi ke usashaqekile njengoba uqhunyiswa kwemishini yemali kungavamile ukwenzeka kuleli dolobha elincane. It scares me because I just saw it on the news that there's a safe house in Schoengesig, which is very scary. How can such a thing happen in such a small community? Ngokusho kwe-South African Banking Risk Information Center, ukuqhunyiswa kwemishini yemali kwenyuke ngamaphesenti angama-20 ngonyaka kule minyaka embalwa edlule. AbakwaSidlodlo baqale umkhankaso wokuthungatha oshaya sibhamu abadubule babulala amadoda amahlanu emfuleni eKapa. Imbangela ke yokwenzeka kwaleso lesigameko ayikaziwa. Amaphoyisa oluphenya ngobugebengu esifundazweni Western Cape lusalandela umkhondo njengoba kuqhutshekwa nophenyo lokuthola ababulali. AbakwaSidlodlo bathi kungenzeka ukuthi lesi sigameko simayelana nokuqola kule ndawo. Kuthiwa ke kufika amadoda amabini, enye iphethe umbambaye semi-automatic rifle, enye iphethe handgun. Bafika ke badubula. Sina into ke esicalelwayo esihana into babefuna omnye ekuthiwa ngumgulukuthu wokuqokolela lapha kwe-extortion or inkokheli yazo but akafumanekanga kule ndawo. Kwaba bantu ke batshonele apha kule ndawo yeXhwayelo. Umzekelo umnini wale ndawo walendlu ebenecase benalo ityala enkundleni lodlwengulo behamba kulo. Kunzima emndenini ukwamukela isimo
Kakhulu into ehlele umama womntana lona. Umntana lona ngodade benkosikazi. Kangakuba ukhona naye njengalapha qha akakwazi nokuthetha bubuhlungu noba engazi buza kwenza njani uzawuthatha ntoni adibanise nantoni na uba makaphumeze isingcwabo isi sento bake kusekwenzekile. AbakwaZidlodlo bathi bazojuba bomthetho kule ndawo ngenhloso yokulwisana nomtswelaboya. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uqagule ukuthi ubuholi beqembu buzothatha isinqumo esijulile maqondana nohlelo lokuvuselelwa kwabusha kwe-ANC KwaZulu-Natal. Amalungu ekomidi le-NWC elibhekele ukusebenza kweqembu kwansuku zonke namhlanje abebambe umhlangano nobuholi ophezulu be-ANC KwaZulu-Natal emhlanganweni obuseboksburg. Akukacaci ngokuthi kuzokwenzakalana ngobuholi be-PEC KwaZulu-Natal. Amalungu abaholi besifundazwe bebehlangene nekomidi le-NWC okuyilo elibhekele ukusebenza kweqembu kwezinsuku zonke. I-NWC izokwenza isinqumo sayo bese kuba i-NEC izonquma ngokuthi bazobuhlakaza yini ubuholi besifundazwe noma cha. We will now take the matter to the NWC next week before the NEC. Where a decision will be taken in terms of what needs to be done by the National Working Committee and report to the NEC. Ikomiti le-NWC selikhiphe nomyalelo wokuthi ubuholi obuphezulu besifundazwe bungabe busakhipha izitatimende kwebezindaba kodwa lokho kuzoba umsebenzi ozokwenziwa ekomkhulu leqembu eLuthuli House. Some of the regions in KZN have collapsed. And the ANC have got no chance to come back. We dropped to 17%, my brother. And anyone else cannot tell us we must not do anything about that. We are doing something about it. Those who thought that they got the ANC to be weaker, we will rebuild it. And will come back. Ikusasa lesigungu esiphezulu sesifundazwe saKwaZulu-Natal phecelezi yona iPEC alikacaci kahle ngoba ikomiti elibhekele ukusebenza mihla namalanga le-ANC ngesonto elizayo lizokwakha isinqumo sokuthi bayalihlakaza yini lelu phiko noma abalihlakazi. Kodwa nesifundazwe saseGauteng naso singase sibe senkingeni ngoba unobhala jikelele ufikile Mbalula akagculisekile ngomsebenzi walezi inhlaka zombili. Ngingusamkela Maseko wezindaba ze-SABC. Ibhodi elibhekele ukusebenza kwemingcele kuleli lithi seliqinisile inhlelo zokuqinisekisa ukuthi kube lula ukuhamba kwabantu nokuhanjiswa kweimpahla emingceleni engamashumi nomuvo yakuleli njengoba nje kuzisikhathi samaholide. Elakuleli libhekane nenqwaba yenkinga ezenzeke emingceleni okubalwa kuzo ukungena kwabantu ngokungemthetho nokufakwa kweimpahla engekho emthethweni. Kusenjalo ibhodi elibhekele ukusebenza kwemingcele kuleli lithi nalo lizoqinisekisa ukuthi libhekana ngqo nenqinamba edalwa ukudla. We have issued an operational instruction to all the ports of entry to intensify efforts to detect as well as intercept any attempt to illegally import the organophosphate pesticide, especially Aldicap, which is a banned substance in South Africa, as well as Tebifos, which is a similar harmful substance posing significant risk to human life. Ukomishana uthi basiqaphe ngelokho zisimo esenzeke eMozambique. The current status at Libombo Port of Entry is stable and we are processing both travelers as well as cargo as required. However, we continue to monitor the situation on the Mozambican side. We continue to interact with our counterpart on the Mozambican side, and therefore, should interruptions arise, we should be able to reassess the activities and the port processes that we do at Libombo on our side. Ukomishana uthi bakwazile ukuvimba abantu ababalelwe enkulungwaneni engamakhulu neenkulungwane eziyishumi abebezama ukungena kuleli ngokungemthetho kusukela kwajutshwa ithimba lamasosha aqapha imingcele eminyakeni emibili edlule. Mbukeli okumanje sathi nje keqhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi wayibulala abantwana phela wayumntwana phela if it's poison wabantu abadala wayibulala. Sakuphinde kwaqubuka esinye futhi isigameko sokushona kwengane okusolakala ukuthi idle ama-snacks ewathenge ey'tolo zabo kufika kulelizwe.
Sibingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena utabeni oluphambili besibike ukuthi Ama-Hawks abhontshise inhlelo zokuqhumisa umshini wemali emalahleni eMpumalanga emva kokulunywa indlebe. Abasolwa abathe bebona amaphoyisa bavulela ngenhlamvu namaphoyisa nawo-ke aphendula ngezulu lezandla. Kwasala enkundleni abasolwa abahlanu owesithupha yena ungeniswe esibhedlela. Mbukela sikhumbuzeke ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena nje into okufuneka ukuthi uyenze ukuthi uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uyakuphika okushiwo ngabanikazi bamatekisi esifundazweni ngeinsolo zokuthi umnyango uhudula inyawo ngokukhipha izitifiketi zamatekisi. Abanikazi bamatekisi ahamba amabanga amade bangenele isiteleka kusukela ngoLwesihlanu olwedlule. Basale dengwane abagibeli ngesikhathi isiteleka samatekisi yahamba ibanga elide eThekwini singenela osukwini lwesine. Abagibeli bathi siyakhathaza impela lesiteleka esiqhubekayo. I'm a manager at Shosholoza Finance and I have the key with me, so I can't get to work and I'm even afraid to report to my boss. Bengiyekhaya empangeni. Ngifika la amatekisi awekho ngifike around 7. Ngo-October kuqale isiteleka ngodaba lwezimvume zokusebenza kwamatekisi kanye nokushaqwa kwamatekisi angenazo izimvume. Abemboni yamatekisi bathi umnyango wezokuthutha esifundazweni uyahluleka ukuxazulula lezi inkinga. Bathi kuze kube manje alinganiselwa ekhulwini amatekisi ashaqiwe ngenxa yokusebenza ngaphandle kwezimvume. Akho abantu abalwayo abadla umsebenzi wabantu bonke kuyasetshenzwa. Abafuna ukhipha izitifiketi kodwa bakhipha amaphoyisa futhi bayabona. Akukho wena axatshwane khona nabo izitifiketi kuphela nje hey baba. Isiphathimandla zomnyango wezokuthutha esifundazweni zithi amaphaphu phansi. Issue yama taxi operating permit la eminyangweni akhona angaphezulu ka 4000 kuya ku 5000 ingakho nje saze sakhipha ama notice ikhangiso kwabe indaba emaphepheni sicela ukuthi abeze bazowalanda. Kusenjalo amaphoyisa omkhandlu udolobha kudingeke ukuthi yangenelele ngesikhathi yamatekisi evimba emgwaqeni ngaseBeria. Akekho ke oboshiwe kulesigameko. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngeseThekwini. Sekuphinde kwaba nesinye futhi isigameko sokushona kwengane okusolakala ukuthi idle ama-snacks ewathenge ezitolo zabo kufika kulelizwe. Lo mshophi wehle eDiepkloof eSoweto. Imbiko ke etholwe yiziko leindaba ze-SABC ithi lengane idlela ama-snacks izolo kanti kuthe ekseni mabethi bezama ukuyivusa bayithola ikhihliza amagwebu kubeke sekuyenela njalo ke ukushona. I-SABC ikuyaxoxisana ke nalabo banikazi balezi izitolo bayayihlangula kulezi igameko. Ilungu lenhlangano ye-Operation Dudula elingene ngaphakathi lalumana indlebe nalomndeni walengane ligeqa amagula. The reactions that I'm getting from the family is that the symptoms are of the same as the other kids that passed on. The changing of the body and the reactions of poisonous food. So that's what they can say for now, but they can't confirm until they get the postmortem. Laba bokufika babematasa bebhalisa lezi izitodlwana ukuze zibe semthethweni bayayiqhathulula bayayihlangula kule igameko zokushona kwalezi ingane baphika bama ngentaba. Ibulala abantwana phela. Why umntwana phela? If it's poison, abantu abadala wayabulala. Why abantwana phela lento? That's my question. Amalungu omphakathi atasazosebenzisana nalabantu ukuthi bagcine bevalile. So we are taking steps and trying to find solutions with the relevant institutions and the relevant authorities. But if they cannot help us as the community, we are going to take a stand as a community. We will fight for our rights. Besishubile isimo ngisho ingane ezithengayo kulezi izitolo behahanyezwa kuthiwa sukani lapho nizolibala. Hey, sukani lapho. Thathani imali. Ubaba obeqashise abokufika ufisa baphume baphele kwakhe. Uthi ukuhamba kwaba ngeke kuze kuligqobhoze enhlobo iphakethe lakhe. Uthi kade kwasenethwa zimvula yena. Uma bangirentela engiphiliswanga azangiqala ngakhuliswa ngale rent yabo. Yeah, so manje noma bangihamba ngisazophila ngaphandle kwabo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Indabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli.
Izwe iNigeria lithi libheke ukulekelelwa iningizimu Afrika uma kuziwa kwezamagugu ambiwayo ukuze likwazi ukuqhudelana namazwe ayikhondla kulemboni emhlabeni jikelele. Kulonyaka iningizimu Afrika kanye neNigeria baqeda iminyaka emithathu yokusebenzisana. Lamazwe amabili anomnotho onesisindo ezwenikazi Afrika nembono ecishifane. Kulonyaka iNigeria ithi ifuna ukusebenzisana neningizimu Afrika mayelana namathuba ahlukene emkhakheni wezongbiwa kwamagugu. That the derivable benefits from this arrangement would help to enhance the capacity of our mining professionals to become globally competitive. As earlier indicated, our project, this project, the BNC, owes a lot of promises for the future of Nigeria-South Africa relations, and we have got many more miles to go. Mana namazwe omhlaba Ronald Lamola uthi iningizimu Afrika kade yaqala ukugcizelela ukusebenzisana phakathi kwamazwe kanye nezingxoxo zokuthula. It is in this context that we are concerned by the state of peace and security in some parts of our continent and globally. The world is becoming fragmented and fragile, challenging the foundations that are important for anchoring a peaceful world. Multilateralism is under threat as the temptation to resort to force is becoming a feature of interstate relations in certain regions. Our continent is also grappling with few conflicts and war situations in some regions. Kubalulekile ukuba amazwe ase-Afrika abe yingxenye yezikhungo zomhlaba ezifana ne-United Nations Security Council. Kanti ke mbukeli mangabe singena kwezemidlalo unozinti weBanyana Banyana uAndile Dlamini uthi kungabe bikho kweligi yabesifazane kuyaqhubeka nokuba ingqinamba enkulu ebholeni lakuleli. iBanyana Banyana iguqiswe ngamagoli amathathu eqandeni eMontego eJamaica kulempela sonto. iBanyana Banyana izimisela ukwenza kahle emidlalweni wesibili womngane abazodlala ekhambeni. iJamaica iqalise endaweni yama-42 okuyizindawo eziyisishiyagalombili ngaphezulu kweNingizimu Afrika. Unozinto waleli qembu Andile Dlamini uthi uhlezi kunzima ukudlala namazwe aneligi yabesifazane. Ukubheka le game esuka kuyona I think into ebalekile ukuthi si create ibase sivulelane simake sure ukuthi nama chances esiwatholayo siwa convert emuva sikhona ukukhuluma sivalelane ibase singayivuli and then sikhumbuzane nje ngama principles awokudefend nama principles of attack. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDeje Ellis uthi kumele iqembu lakhe lenze kangcono ekuthatheni izinqumo ikakhulukazi kuhlaseleni. One of the things we sort of discussed was our decision making in the final third. I think we created a few get out of the press out of our build up and the last runs up front. Not a lot of movement for us to create those opportunities. And then also when we get into those areas that we don't become intentional to either shoot, we'll rather pass the ball to someone. Lemidlalo neJamaica iyingxenye yamalungiselelo eWAFCON ezobanjwa ngonyaka ozayo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nomkhushulwa wakwaMsimang ngoba manje nje kasiqu 8 dollars siyabuyela komsizwana. Kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi ngaqhubana ukubalela engxenyeni esentshonalanga sika ngamafu ebusuku banamhlanje engxenyeni eseKapa ukuyongena lapha ikakhulukazi eMpumalanga koloni abemancane nje amathuba emvula lapha komthathu kuyongena kwaZulu Natal uyongena ke engxenyeni ke eseMpumala ehlanzeni zimvula nje ezingathanda ukuba umkhemezelo kwezinye indawo sika ngamafu lapha koNorth West kuyongena ke esifundazweni saseGauteng sisho sithi noma sihlabe lapha phambili siyobheka usuku lakusasa ikhona nje umkhemezelo esingawulindela ogunelo ngapha ngaseKapa ngasentshonalanga ngale kwaloko lingasikaza amafu ibe khona futhi
futhi lemkhizo mongena lapha Eastern Cape uyongena lapha komthatha nalapha kwaZulu Natal singazilindela lezi imvula nje ezilapha lapha nalapha ezingatheni liye ngokubalela mongena enkabeni yezwe sisho sithi ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa ngivumele ngisho ngithi ke kulindeleke isimo esingabhebhesa umlilo mongena eGauteng ko North West kwela seFreestata uyongena lapha ko Apindini osukwini lakusasa isho njalo iSouth African Weather Service mawuze waqala umlilo kube enzima kakhulu kunqoba sisho sithi ke soqhubeka futhi lesivuvuke sokushisa okuthanda ukungabekezeleki engxenyeni esentshonalanga kwaZulu Natal nasenyakatho uyongena lapha engxenyeni esempumalanga ko North West kanjalo nasengxenyeni zaseFreestata eGauteng nempumalanga nasengxenyeni ke esenyakatho kuzoshisa nje ngendlela ke ethanda ukungabekezeleki awubheke nje amazinga phansi siyofika kusasa kuseyimpondo zankoma sisho sithi ke lifudumale kodwa liye ngokukhahlalisa ingubo mawungena kakhulukazi engxenyeni ke ezingasogwini uyongena ke osukwini lakusasa emini ngivumele ngithi ke khipha umkwevetsheni lapha komnambiti koNewcastle yongena ke kwela seFreestata ekakhulukazi ko North West yongena eGauteng angeke libekezeleke koMamelodi uyongena koMLO phansi lapha eStern Cape lifudumale nje lithi kushisa kancane koGafu uyongena koBuffalo West angeke libekezeleke futhi ke mawungena lapha kwaPhindini ngisho ngithi kwanyango gogulethu lingathanda nje ukuthi lifudumale kamnandi lapha eWestern Cape ngivumele ngisho ogcwala umlomo ngokungena amahloni ukuthi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli ube nobusuku obuhle usale kahle.